ngicela siyekeleni ukuphapha lesiya. 25, baby. It's about that time. We call it champagne showers. Shout out to the boys in the building. Shout out to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Yo, superstar international. Someone else on? Let's put it in the guest list. No. This is my guest list. Ukhathaza. Khathaza? Ngazange khathaza mina. Ukhathaza lona ntshela ungacheka la. Ngazange khathaza mina kodwa. No, phela kumlanda ezazokhathaza. Uzomlanda kanjani? Uzomlanda kanjani akuvumeleke ukuthi ungene ngaphakathi? Cha kodwa. Sisi mina ngiboni ngangilanda last week ngathi ngamayeka mayisipho. Nginayo imali. Ngathi abantu bebanga abangenayo ukuthi ngizolibeni abantu abangenayo. Uma bangena babuya bangena kodwa. Ke njani bese ngapha? Khona kumfonela ukhathaza. Ngiphumela. Ngikufanele ngaphandle ubuye uyazindaba yakho. Khathaza. Show Khathaza. Oh shit. Khathaza. Alibambi bathi ngicela kumlanda. Enzela ama-calls ngaphandle, umfonele ngaphandle Khathaza. Ngicela uphumele ngazabantu babathi. Angingeni ucingo lakhe xa uthi busy. Angihlangani futhi ngoba sikwenzakalani. Oh, Uma manje. Imalini? 150 kodwa. 150. Yebo kodwa sewena last week uthenge amayeka Mr. Out ku. Kanjani ungena 150 ungena? Oh. Hayi. Ngabuyisa Wena ngokuthi hayi bafana kusela siphumele manje. Siphumele Phumele manje. Lungisa isitelo. Uma.